ungayibeka nje kuyacaca ukuthi no yonke into is on another level. Hallelujah. Let's quickly go to the book of Psalms bathandekayo 84, reading only one verse, verse number 10. Hallelujah. Ngizomethemba njalo ngobuya yazi indlela uzongihola ngezwi ngisekeli phela ezulwini kolanda ibone phakade bangethula umthwalo bangishiyane kulo. Hallelujah. Sizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela. Uyabusa njalo. Jesu inkosi. Uyabusa njalo. Hallelujah. Oh Jesus. Hey. Siyambonga uNkulunkulu. Amahubo 84 bazalwane uverse 10. Ngokuba usuku lunye emagcekeni akho luhle kunezinsuku ezizinkulungwane.
ngiyakhetha ukulinda eminyango wendlu kaNkulunkulu wami kunokuhlala ematendeni ababi. Haleluya. Ngokuba usuku lunye emagcekeni akho luhle kunezinye ezizinkulungwane, ngiyakhetha ukulinda eminyango wendlu kaNkulunkulu wami kunokuhlala ematendeni ababi. Haleluya. Haleluya. Usuku lulunye in the presence of God, bazalwane, lithi iBhayibheli luhle lubalulekile, and it's more powerful than 1,000 days ongayispenda elsewhere. Kanti kunani ebukhoneni bukaNkulunkulu? Awangazi noma khona nabangangilekelela abangasho ukuthi there is freedom. Abanye bathi there is fullness of joy. Wasu yasukuma umzala kaBhutulindani uDavide wathi ngajabula mhlabethi asiyeni endlini. Kanti kunani la endlini kaJehova bathandekayo? Ngizonamukela nje ngokuthi sesikhona. Singabusabheka okuningi, nansi intokozo kaNkulunkulu. Singabheka okuningi, nabu ubukhona bukaNkulunkulu. Singabusabheka okuningi kubazalwana abasuka kwanyusa, nansi indawo eyindlu kaNkulunkulu. Hallelujah. Suku lulunye emagcekeni luhle okudlula izinsuku ezizinkulungwane ongayispenda kwezinye indawo. How much more lo 3 days lo 2 days esiuzele ebukhoneni kaNkulunkulu? Uzodlula 2,000 days you can spend elsewhere. Zonamela nje ngalawo mazwi ukuthi let's expect uNkulunkulu to move in us. Let's expect God to fulfill into ahlanganisele yona. Asihlanganelanga nje bazalwane for the sake of ukufeza lento ukuthi kuhlezi kunenkonzo yabantu abasha, but we are here to see the face of the Lord. Ungabe nje ngempela mawungayizwa into evela kuNkulunkulu uthi kungani mina ungangithinti bakhona obathintayo. Athi umhlabeleli, Lord, whatever you do in your presence, don't do it without me. Sengathi ngoba sikhona kungakhona umzalwane ozothi ma kusohlelweni lakho ukubusisa namhlanje, do not bless without me. Makusohlelweni lwakho ukubakhulula, do not do it without me. Makusohlelweni lwakho ukubalanda, ungakwenzi ngingekho. Usuku lulunye emagcekeni akho luhle kunezinye ezizinkulungwane. Jesus. Ngizonamukela nje bathandekayo. Haleluya. Ngalawo mazwi sithi this is home. Angifuni ukuthi feel at home, be home. uJesu inkosi. Uyabusa njalo. uJesu inkosi. Uyabusa njalo. Ayeye kwanyuswa ayeye. Ayeye. Ayeye Fraheta ayeye. Ayeye. Ayeye Nongoma ayeye. Ayeye. Uthi ayeye. Ayeye. Sele ayeye. Ayeye. Hallelujah. Hallelujah. Sesemukelekile ke bazalwane, asenzanga kushuthi iphutha impela ngokuza ebukhoneni bukaNkulunkulu. iBhayibheli liyasiqinisekisa ukuthi usuku nje olodwa olspenda ebukhoneni bakhe lwahlula insuku eziningi ongazichitha kwezinye indawo la uJehova engekho khona. Hallelujah. Utheke ubaba uMshengo einsukwini la masikhuleka for this service wathi asizilungiselele ukwambulwa kwaNkulunkulu kule conference lena. Hallelujah. So sikuleyo nto leyo nje yokuthi inkosi nakule season le sizokubona futhi. Hallelujah. Bakhona kodwa abantu abasha, iyangikhathaza indaba yabantu abasha ngoba indlela abangayo angazi basimewazula kangaka amakhaza bona kanti ithini into yabo. Hallelujah. Hallelujah. Lukhona uLondi. Jesus. Laze ladabukisa uLondi lihostile. Hallelujah. Hallelujah Lundi. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Frayet. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah
Hallelujah.